Bantu bakithi angibingelele. This is Ubaba Dr. Baba Sisibojabula Mfana Mdletshe Kehle Mzulu Mancisi. I am making this video in the building called Nedbank House Building. Nedbank House Building. I'm not making this video in Durban. I mean Durban indeed, but precisely I am in Nedbank House Building, situated in 19th floor, suite 1904 to 1905, dark room studio, studio number 1. Okay, this is my last month on the 19th floor. We are moving down to 904. You will find me on the 9th floor, 902. 902. Lapha kuna bottle of God that is white in color. Not Betla Gods, Betla God. Awek ama-God ama-butler lapha. Ngifuna ukuthi ezinye izinto sizikhulume. Oh, I've got a topic. My topic is beautiful. It's one of my beautiful topics. Topic says designer scent. Designer scent. This is a perfume. This is a gift actually. Yeah, it's a. Let's open it. Designer scent perfume. Oh my goodness, what is this? Okay, I didn't see it coming. Okay. I think it's coming now. Babu Dawati, now people are taking very, very serious. La is a gift from designer scent Berry Breeze. Oh, I call it Breeze. Okay. In a stop. Now I know. Okay. But it smells very nice. It smells very nice. Berry Breeze from Designer Sense. Designer Sense with an E. Designer Sense. Okay. This side, it is a package as well. Let's do this packaging. Let's do this This is what inside. Do you see, people? Yeah. Let's start it now. This one is myself. Designer scent myself. Wow, this one. Wow. This one. Yeah, that's nice. Okay. Who are these people? This one, interlude. Not interlude. Interlude. There's this. Interlude. This one. Let's see this one here. Okay. This is very gentle. I wish I can hack your girlfriend with this. Wow, it smells nice. Okay, let's move. Wow, I've got something for my car. Oh, this one. You see this one? I'm loving this one. This is like an apple. Because they only bought it once. Yeah. This is interlude. This one is for my car. I put it in my car. Do you know what car I drive? I drive JAC T9 2025 model. I wish I can drive your car as well. Okay, yeah. Let's take this. Okay, this should stand like this. Okay. A person who reckons, a person who has a mindset, a person who has a mindset of selling perfumes. This is a company that is hidden, not known. This company isiza abantu abahola o350. Uma uthi uhola o350, you can go and start business with them. You can buy as little as you can afford it, and then ube naland uhamba usidayiselele izinto ama perfume la lengiswe emotweni. Le company is a Nedbank House Building.
I repeat, it's a Nedbank house building. It's 11th floor, 1101. Uma wehla ivula nje lift kunuka iperfume immediately. We are not going to get lost. Again siyibheke lento. You people nifuna neze benibe nemali enkulu so that you start something. Emhlabeni siyazama. Emhlabeni siyazama. Lana is an only space that we allowed ukuthi sizame. It's an only space where there is no God, because God is seated upstairs where they worship him now and again, wasting people's time. Then uma uthi kukhona lokho kuncane okutholayo the way you get it. Hambe 11th floor. I'm begging you now. Le mali oyitholayo engane ezo3 niyababo wengane. Eyodwa lo mali. Thatha lo mali le uye 11th floor 1101 uthi ufuna indawo ekuthiwa i-designer center unemali engaka ufuna ukustocka uno 500 rand ufuna ukustocka. Believe you me, you be surprised abantu ozobafica lapha bechundi through iyalo zikamakhwezikhwezi indoda emhlophe ekhaya ngongale ukuthi ithe abaqethuki bala bafike laphana baqala amabhizinisana kube khona okuncane okwenzayo. Yini wena njengoba ukhala kangaka? Yini wena onayo? Yini onayo njengamanje? Into ijahile ujaha ukudayisa ama-health product that has no expiring date, there is no batch number. Yonto ijahile. Ujahe ukudayisa umuthi wamathambo wey'nsumpe wey'nduna wesichitho. Yonto ijahile. Ufuna ukuze ile company idayisa ama product. Go for it. Something that people, they will smell it every day. People, they will smell it every day. This is Designer Center. Their number is 031 301 1948. 031 301 1948. You can WhatsApp them on 083 591 6413. We don't want to see people remaining poor. 083 591 6413. This is Babu Daughter. This is what Jabal Fanam Jacket Muzula Bangs. I want to get Gilling Solanak. Gilling Gilling Sogelanak. Yeah, this is Babu Daughter. This is what Jabal Fanam Jacket Muzula Bangs and Sulfut Policy with Gilazan Jalaland. In a Gilling Sogote. Kuyazi kunento ekufuna ukuthi singabantu yabo singabantu siyazi ukuthi uma sinawe endlini siyixoxela vese unokubamba ukuthi ngeke ngayincinza lengane indlela engithanda ngayo yabo kodwa nje mesixoxa nje nawe uma usungibuza into uthi awu wazwaphakama boZuma hayi nawe sukuma uphakame uhlalele phansi uma uthi ngiphakame sukuma nawe uphakame hlalele phansi ngoba into yazi nokucevu uzohleli phansi hayi nawe sukuma uphakame siphakame wesime sobabili musulothi hayi wasaphakama nawe yini manje halela lo yamuntu kathi yini manje phakana nami ngoba sizoyisho nje lento bathi bafuna ukuthi hayi nje uphakeme nje kakhulu sukuma sikubone phakama nawe kanti ke nani ke majitha bambe ngomunye ulayini ke manje ulayini omhlophe kodwa okhanyayo yabona njengoba siyiwinter manje sekukancane ukuthi ithekeni yakho angekuphindele sekukancane ukuthi ithekeni yakho ayiyeke uyazi ba njoba ifoni ya ithekeni yakho ikufaka kwi-profile picture even at Caroline leyo gogo lapho at Caroline simazi epheke rice thina sikaze mbone epheke rice njoba ithekeni yakho ikufaka at Caroline uyazi amajithi umeyicindezela ehamba ngowani hamba ngeqiniso ayayincoma uthi yafona ngiphethe umfakazi kule ngane ngidriver kuphela liyashe ayini ngiyayibona ifoni yakho iveza isithombe sakho nini naye bese ngiyayincoma ngithi right mjitha wakho kodwa yazi right mjitha wakho hayi wena kahle nje ngibangele isicefe unesidina kabi lo netete elincane hayi bo musukudlala kwa-atraba hayi lona nje even mekakhwehlela leyaphuma mekathimula liyawo amathekene ayazitshela vele i-ayini liyashizi ayi melisha kahle isha yoke ithi awu ngiyeke encane hayi bo yini manje sisamuthini manje usuthini-ke manje uthi ngiqabula kanti ngiyamhalelisa sakho muhle usondela phela yini manje
ayongiyeke nje lona ingeke nje makathimula leyaphuma mangakhwehlela leyawa ngeke ya majitha yabo nje sikuyitha nje amantombazana osesibamba basiphathe kahle manje sibaphathe kahle ngempela ngoba njengoba ungamenzeli lutho uzokubiza ngeANC cancelele ANC uthi ayini mase comrade cancel athi hawu njengoba ungangenzeli lutho nje konke ngizothini mina kuwena ngizothini uyafana nje neANC lengawenzela lutho umphakathi awukahle nje wena ayiho kahle lapho uyazi ukuthini kimi ngeqiniso ithola ivote elisha igqoka iskipa esinye manje kimi ngobufakazi ngisho ithi wena lokubiza kwenza lento yenzayo nje hayi sisitshelile futhi ukuthi igqoqe elincane make nje wakhwehlela leyaphuma ekathimula hayi asayikhulumi le yeah this is Babu Dawidi versus Jalfana umhleja khehlela umzulu abancisi kodwa ake sibonga these are the South African companies elekelela abantu abamnyama South Africa seeing them helping them kunento lengifuna ukutshengisa yona lento lena isigubhu lento yabo la phakathi kuphuma into enje la phakathi lento yakhiwe nge-toilet paper lento la phakathi lento la phakathi yakhiwe nge-toilet paper ngifuna ukuchazela lana kukhohlakelwe la uma sizokwakhela lento le usuke umuntu osuke enento ayenzayo I repeat usuke unento osuke uyenza empilweni into engiyifunayo ngikwakhela isibunge sokudonsa abantu ama customer isibunge leso sozoshisa ucele ngase ama customer isibunge leso sozoshisa ukhulume ngaso ama customer ubize ngaso umsebenzi lesibunge ke lesi ke sinobutsotsi kokukhona uma uzosakha uma ngizosakhela umuntu ngicela ingane ziphume ke manje ngizolena izoyichazela abantu abadala uma uzosakha lesibunge lesi abantu abadala kufuze ukuthi bahambe baye enkonzweni yaseKamerweni benze lo mdlalo owenziwayo ngabantu abadala benze mase beqedile mase bethatha i-toilet paper mase sebeyasula leyo nto ke esulwayo mina ngizokunika lo muthi lo wena funa uyihlanganise naleyo nto leyo ihlangane nalo muthi lo you understand uma ukuthi wena awuzokwazi ukuyenza lento le ilethela kumina leyo nto leyo ngizofika ngikwenzele mina uyangizwa ukuthi ngithini ilethe kumina lo toilet paper enaleyo nto ngizofika mina ngikwenzele leyo nto leyo ngifuna ukuthi ebusiness yakho ebusuku nasemini abantu behleze becabanga wena ebusuku nasemini abantu abahleze becabanga wena uma uthi uyayifuna sikwakhele leso sibungu uzophatha 1000 phatha toilet paper usuyigoqe nje kahle angithi toilet paper ufike uyenze imisiba amanzi uma usuyibeka le ndawo kade imanzi yaqina yona ngifuna uma usukhipha leqinile kuze nalo phathi leqinile usuphatha 1000 rand uzeke bese ngikwakheleke lesibungu lesi sihambe ingane zakho zodla kahle zihambe ingane zakho but it's only a person I repeat it's only a person othi kunento ayenzayo hayi umuntu nje wasikhuluma nje nesithi abantu abahambe bayo designer center 11 floor abone ukuthi umuntu angathi kuyadlalwa no if you have something that you are doing ilungisela just 1000 rand ngikunikele lesibungu lesi uma ukuthi ke ukudeke ngizokuthumelela sona ukuthi wena uzofika ukwenza le ndlela eza kodwa uma ukuthi ngiyathanda abantu bamabhizinisi ukuthi bazifikele kubabudodela abantu bamabhizinisi kuba ngcono ukuhlala phansi nenyanga uyibriefe kahle inyanga ukuthi yini eyenzeka empilweni yakho yini eyenzeka empilweni yakho this is Babu Dawidi versus Jalfana umhleja khehlela umzulu abancisa yisolvent ngixolisa yeah ngomhla ka16 ngizohamba ke ngiya ezweni lase eUganda ngiya ezweni lase Uganda bana ngizolugibela ngivamisa ukugibela Ethiopian Airline bengithola yona Ethiopian Airline because of lento ka petrol no diesel ivesene washintsha ama price endlela eyisimanga like we got no idea uyazi imali engiyikhokhe la ukuya nje just eUganda imali angayikhokha ngiya eIndia because lento ya petrol uthe umunye yini zoma ukuthatha manje le ticket
awulinde kani idlule lento mhlawumbe ngabo December ngithi what if amabhano eba fully booked November be fully booked October be fully booked ngoba ngizobe sengithi mina next week ngifuna ukuyala izobe se expensive kakhulu vese ngalithatha ngalelo ticket ke ngisho ukuthi laphana into engiyifunayo ngifuna ukuthi wena onento ofuna ukuyikhangisa it may be a car it may be anything you know ukuthi yini sikhangisele yona the time I land at Entebbe International Airport ivideo yokuqala engizoyenza khona ngifika eUganda ngifika eKampala ngichecka in hotel lo video nje engiyenze eEntebbe International Airport it will reach up to 1 million ngizohlala 7 days eUganda lena eyodwa eEntebbe izobe reach about more than 1 million and wonke kama video and footage kunesquatter camp engifuna ukuyakusona laphana kunendawo nesquatter camp esikhona ke lapha engifuna ukuyakusona sinabo bonke abantu abahluphekileyo ngifuna ngifike laphana nginikele kunama orphanage amaningi kakhulu ngifuna futhi nginikele mase ngenze footage lo footage can you imagine lo footage ihamba neadvert yakho but asikhuluma ama-advert ethe microstage ethi umuntu bakudokotela ngakhala amapeni ngicela ungi-advertisele wona uma ususe-Uganda no sikhuluma into ethe serious because even lo ngakaza wazi ukuyi-maintain ilokhu i-volume yabantu bese siphusha to that level ngoba once i-video yathi reach 1 million views u-half percent walento labo bantu baningi kakhulu ngozobenze lutho just half percent ka 1 million is too much ngeke usebenze lutho labantu ngisho ukuthi nina enamabhizinisi ake nibuke ukuthi mesingafika laphana kulamazwe angaphandle sin-advertisele imisebenzi yenu kungaba njani ngoba ku-right uba domesticated but if usesiphumile saphumela kwelinye izwe if viewership iyashintsha kade ngila eMkhomazi just la iduzane nje eMkhomazi ngitest i-acid ngashutha i-board traffic board just a traffic board ithathe 75,000 viewership just a traffic board ivideo engiyenza eMkhomazi obvious sithathe 200,000 viewership just la nje domesticate la iduzane ngisho ukuthi ake sinibuke siyithathe izinto to another scale to another level sikwakhele ivideo siqale sifake advert yakho kuqala mase siyidedele into yakho but akube into esounding and into esile yeah this is Babu Dr. Basizwa Javu namhlanje ekhehla umlungu uma ngibuya eUganda my plan is to go in Baghdad but Baghdad yeah kodwa it's all right we will see there is only God who plans and accord izindlela zabantu if evumile ngizwa if engavumanga futhi I can't go but I need to go there yeah kunomuthi engiphathele wona umuntu osuke efuna ukuba aggressive entweni azenzayo umuntu osuke efuna ukuba brutal entweni azenzayo umuntu ufuna ukuba aggressive ufuna ukuba brutal entweni azenzayo ufuna ukuthi uma udayisa ngenkani ngiyakunika ke lo muthi lo ngeke ngisho price yami ngiyakunika lo muthi lo mase ngikunikele lo muthi lo ngithamba ekhaya ufike ubilise uphuze ekseni uma usuyaphalaza uphalazela enkomishini uyibeke eceleni uma usuqhubeka ukuphalaza uma usuthatha lo mphalazo kodwa uphalaza ngawo usule ngawo ebusweni usule nasekhanda uma ukuthi ugundile usule uma usuyoconfront abantu badayisela noma yini boyithenga yonke iphele I repeat uyobadayisela noma yini bazoyithenga yonke iphele umuthi lona nje ubufuna ukuba aggressive entweni ozenzayo usufuna nje ukuba nje all out uthi la yazi kunabantu abadayisa ngeemoto la eThekwini kunendawo nje edayisa imoto ethi ngicela ungayisho uthi ngoba ngihlanze nthuna indawo edayisa imoto njalo ngama Sundays baba khona njalo ama Sundays do you know ukuthi ungahamba nemoto ezo3 ubuye nemoto eyodwa lapha ungakwazi ukuhamba nemoto ezo3 ufike usidayise ezo2 ubuye neyodwa uzogoduka ngayo
lezo kodwa ngaya umuntu ozoyithenga uzofethe ezoyithatha ekhaya kwakho ngoba if mase kwenza into yokudayisa ufuna sibe aggressive sibe very brutal ngempela you have to break all the ethics and sense show to uyadayisana yathengwa lento yakho uyagodusha imali isephaketheni imali isebank phelile ngizokunika ke lento kodwa ufuna uphalaze bese uthatha ithama lakho umuntu ulisule ebusweni usho ukuthi wena usibani into oyifuna ufuna ukuthi can't go wrong because if we cannot talk about imali sikhulume ngokushaya abantu sikhulume ngengoma sikhulume ngayo yonke into engasisindawo kakhulu ephenduke sibe laughing stock izohlupha le nto uyazi ezinye izinto ufuna sizibuke sizidele futhi and usheshe ubone into engezukusandawo ngiphethe into la engifuna ukuthi mengikunika yona ungitholele itshelo semfuleni ungitholela ama coins multiple of coins yokuhloba ama coins wahlanganisa lama coins uze kwabudokotela but uphathe imali esile ngikukhandele into yokuthi even isizukulwane sakho sizoba nemfihlo la ekhaya ukuthi yini esetshenziswayo la ekhaya le nto uma sengikwakhele yona ufike uphalazeke lapha kuyona ngicela ukuthi uswale your pride is too much because wena inkinga zakho ufuna kube sathi inkinga zobunye umuntu don't try to be emotional to come out from poverty yabona noma ungafika early esontweni God is not emotional ukuthi you were at church early uthandaza wazwakhala no noma ungafika early kwi mosque bazibahambe bonke bakushiye God is not emotional uyazazi inkinga zakho ukuthi wena lento yenziwa abantu abafuna uba imali oyenza ngifuna umuntu othi babudokotela azi ukuthi umuntu umethi uno 100,000 ebank i-interest yale mali is less than 1,000 rand i-interest yale mali ayikusiza even in 1 week okushuthi lo 100,000 rand usenyiswa ze ibank nje kuphela usebenzele ibank odlona luthathe lo 100,000 lenza into elithandayo ngami ukuthi usufuna bathi faka inotice iqala ngoba sawulinde ukuthi bawu request komunye umuntu uqala engisho ukuthi ufuna wazi ukuthi mesithi into ikhona but wena usutshethe umuntu 100,000 unemali eningi oyibekile akho mali oyibekile angukuwese kumuntu 30,000 rand imali le kuzoshaya uOctober ungasenayo kuwese kuno 50,000 ngoba kuzoshaya uDecember ungasenayo 100,000 kushaya uJanuary ungasenayo 100,000 uno 27,000 kanti ukuba uthathe izinto zangempela but owazi ukuthi awuzoyisola ngoba ngifuna mina uthathe into ube emotional don't try to be emotional poverty is so rude poverty does not care about your emotions you are crying you are not crying if you are poor you are poor simple as that if you are poor you are poor awukwazi ukuya ebhawuza usukhala uthi ugulelwa ingane ekhaya ucela nje bakufakele u5 liter ka petrol ngempela uNkulunkulu uyazi uhlophele uthi uma kulunga into zakho uzobakhokhela no upetrol kwebhawuza uphuma ngama emotions awuphuma ngama emotions ngisho ukuthi if sikutshela asifuni ukuthi sikutshele sekudabukele ngoba lento yokudabukela siyakudeceive asikutshela into okufuza ngabe yasifuna utshelwe ngathi ukuthi what you are doing now it's not going to help you try to be emotional it's not going to help you that is why sithi umuntu uyayazi into ayifunayo umuntu uyayazi into ayifunayo and lento ayifunayo izokwenzeka if yena enza lento enziwa abantu abafuna uba nemali kunezinto ezenziwa abantu abanemali wena ongazazi engeke futhi bazibakutshele zona abantu abanemali abakufuni wena ongenayo imali and not because they are racist because you are not their caliber awu vibrate ku space sabo that is why bengakufuni and you are actually damaging their aura you are stealing their aura that is why they don't want to communicate with you that is why umfonela umuntu onemali aqala ibuke ifoni yakhe mase office athi bakubuza ukuthi ufunani ufonela i-head office yakhe ithi umphathi uthi kune message ayibone for sicela ukuthi ubani obethini uthi hayibo sasikhula naye asisebenzi ngokukhula nawe sisezokhula nawe ufunani uthi ufunani lo muntu angibuza ukuthi umuntu ufuna uthi ufunani lo muntu because uphuwa this is babu Dr. Boyce bajabulele uzoza kumina ungiphathele itshela semfuleni uma ungalazi itshe semfuleni nginawo mina amatshe semfuleni ngoba ngifuna ungisanganele nginawo amatshe semfuleni ungiphathela ama coins from 10 cent 5 cent imali ibe la ko 200 300 mase ke uphatha imali yasesigodlweni semakhosini mase siyakwenzela ke lento sikwenzele uzohlala 2 days or 3 days kuzodepend uhlale ke mase siyakwenzela muso uyahamba ke la ufike ekhaya ufike uyimbele umgodi yonke lento muso uyigqiba phakathi muso uvuke ekseni uyophalaza lapho usho uvuke ekseni uyophalaza lapho usho ukuthi ufunani usho ukuthi wena yini oyifunayo. This is Babu Dr. Boyce bajabulele for umhlela kahle uhlelo namhlanje besiluxhaselwe abaka Designer Cent and siyabonela ama product abo siyabonga kakhulu ukuthi at least abantu bayalazi iqiniso. Goodbye.